Bazoqoqwa bonke abahlala emgaqweni eThekwini bayobekwa endaweni eyisiqiwi. Asikubingelele sifune sikwamukele na kanjani kule channel ehamba phambili indaba zikaBhoqo. Mengabe umusha siyacela wenze ubulungiswa uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzobona wonke amaclips namavidiyo amasha esiwafakayo kule channel. Umsunguli wenhlangano insizwa nomnsizwa umnomzana uNkosikhona Phakela Umthakathi ndabandaba uthe bazoqoqa bonke abahlala emgaqweni eThekwini beye kwababeka endaweni eyisiqiwi abazohlala kuyo bababuyisele emakhaya emva kweminyaka emibili. Namuhla bebese King Dinizulu Park lapho bebehlanza khona abahlala emgaqweni bebagunda namakhanda njengoba nje indawo abathi ke bazoyisa kuyona ke isalungiswa. Sizela ke na iclip esihlanganisile. African states ungaveli kube ikwabuze ezamini nje kwenze kumathanda. So ke siyazi la ukuthi bakhona abantu kufika futhi siyazi ukuthi iningi labantu abadayisa ama drugs la abazenza ngathi bayimhambeni abantu amaphara abawona amaphara bacashile badayisela abantu bakithi ama drugs. Kodwa ke icebe esinalo lokuthi sibasuse laba bantu la, once sabasusa laba bantu la sikwazi ubahlanganisa nemindeni yabo emva mhlawumbe konyaka noma emva ka 2 years, ngoba lapho siyobabeka khona siyobabeka endaweni eyiscreen very remote abangeke bekwazi ukuba ne-access entweni eziningi kuyo ngoba kudingeka indawo enjalo ukuze sikwazi ukubasiza. So laba bokufika bala isitha bazoyihambela noma sizokwazi ukubapick up sibabone bese siyabona ukuthi isithatha sibisibule. Ungashiya ke kanjani ukuphala kwakho kwi-comment section sizobona ukuthi uthini ngalombono ke kaPhakela Umthakathi umfoka ndabandaba. Abanye abantu ke ngezokuxhumana sebewushayela ezandla ezinkulu lo mbono bathi muhle kakhulu, bathi impela uPhakela Umthakathi ufanele nanokuba upresident ngendlela njalo nobuhlakani nangendlela akhuluma ngakhona izinto eziphilayo eyisalela izwe phambili. Zokhombula ukuthi ke abantu abahlela lapha eThekwini abadla idakamizwa sebehlala iminyaka and okubi bagcina sebebamba inkunzi abantu othola ukuthi ke basebevakashela eThekwini nabasuke nje belapha etown beyothenga izinto ngendlela ke osekuyikhona abantu bagcina bengasakwazi ngisho uhamba. Wonke umuntu unestory sakhe nephara engakutshela bukhoma la kwi-comment section ukuthi amaphara akamenzana eThekwini. Amaphara akawekho eThekwini kuphela, nako Pietermaritzburg kuphi nakuphi, nako Melmot kuphi nakuphi, koPhongolo kuphi nakuphi, amaphara nje agcwele izwe lonke. Cabanga ukuthi mhlambe ke ngabe ke sekuqala kwendlela ukuthi ke ngempela ke ayasizakala ayakhishwa ephareni abuyele emndenini ebe ngabantu njengoba nje suza ke umbono kaPhakela Umthakathi omuhle kakhulu.